Nikhumbule njalo ukuthi after break siyafunda, niyazi ukuthi zanihlula iy'nkondlo. Kwanele? Sir. Unjani kodwa sithandwa sami? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Eyi, yazi bekumnandi kuba nawe. Ya, bekumnandi kakhulu and nami ngi-enjoy kakhulu. Enganjani kodwa siphinde phela. When I look at your wrist, I see blood and some scars. I can speak beyond love. I see you trying to hide it. I see you trying to fight it. Just give it time now. I've been there before. I know the pain. I made it. I love you. That's good to know. Yazi yabona iMonday yanamhlanje. Eish, nami nje ngiyezwa ngicobekile ukuthi hayi cha iMonday. Hawu. Hey. Usaphila. Hayibo, guys, hey. Yazi thina eklasini sonke inkondlo sayifeyile. Kodwa uKwanele wuye umuntu ophasa indaba. Hayi, ongichofoza. Nami sengike kunake. Sithi thina siphume eklasini uKwanele asale. Lalela. Izolo uthenga ikota ephuma kuthisha. Ikota. Guys, nangikhumbuza. Na these days useshintshele nabangani bakhe. Khona into eqhubayo phakathi kwaMineri noKwanele. Oh, guys. Yazi ngiyakhumbula mosusho. Yazi uKwanele ushintshile nje osukwini namhlanje, nami angazi ukuthi sikhiphana ngoKwanele. Hayibo, uKwanele mhlambe khona into asuke edinga kuthisha. Ana, why umdefend? Why umkhulumela? Udla naye imali kaMineri. Oh. Why umkhulumela kangaka wena? Wena suwazi zonke indlela zakwanele. Yonke into ayenzayo utshela wena. Hayibo kahle sisi. Sisi kutshela manje ngizokutshela kahle nje. Cha ungamkhulumeli uKwanele. UKwanele bekumngane wami, ngazi in and out. Ushintshile uKwanele. Myekeni uhlezi o Miss Perfect. Asihambeni sofuna ukudla guys. Hayi. Uzobulela mangitshela le ndaba. Uzobulela mangitshela le ndaba. Awuziyenzeka. Nami ngiyaqakeka abantu besilisa masebejika eswini njengotshwala ngisabaqondi bawunwabo bashintsha imbala bahlengula besifazane baphenduka amabhubesi babulala. Manje bafethu ngene izinxoxo ngama weekendeni ukuthi nihambe kanjani emndeni yenu. Charity my friend, ngiyazi ukuthi vele usufuna ukuyikhipha. Ikhiphe. Lalela. Ngifuna ukuyithi lalani nje ngixoxele. Kule weekend mina nobaba besisemnambithi. 150. Yebo Tommy. Lalela ke. Besiya saya koma game reserve. Kobo Nandos. Abo Steers. Abo Debonaires. Yo, ngi-enjoyile Tommy and bekumnandi. Wow. Yes. Lalelane yami ke bafethu. Mina nomndeni wami sihambile saya eDurban. Like egagasini? Nomanga. Hawen ubaba odecide ukuthi sisiye khona siyochitha for ama weekend. Babakho. Ubaba bami. Yo. Yena yedwa nje futhi. Ngikutshelayo. Kwanele Tommy, ibinjani weekend? Kwanele oh. Yo. All right. Yeah, ngi right. Sure. Yeah, sure ngi right. No guys, it's just like amazimbela nginukela kabi yazi. Awethe ama snacks? Yeah. Hayi. Hayi. Kodwa manje ubunekota egcwele nje vele. Yeah, benginekota egcwele kodwa guys no. Ngifuna ama fruit. Ama fruit, yeah. Yeah. Uzothi angishongo. Khona ukushaya amanzi ngaye. Hayi kodwa ngempela uyambona. Sondela. Uzothini? Umbonile ukuthi i-complexion yakhe iseqala ukushintsha. Useqala ukuglow. Uzamhlapha undlula thina. Are you Ngiyakutshela. Are you thinking what I'm thinking? Macanga ukuthi ha? Sondela. Khuluma. Ubani omkhulise? Nandaba mina nalokho. Kuyabonakala ukuthi lo menzile. Zaka ibuzwa kuyena. Ngiyakutshela. Kumele sithi ukuze nathi sizodla amakota. After school. Asana. Ushonile. Kwanele. Sure. Iskele mangisithing noma uphethe inyuku efasi umusic abothing cause ngirapha ngabafazi abomrapha abanobala basekho. Oh guys, sophuma nje isikole kuseyi-break manje. Futhi mina sengiyabhoreya nje ukubalana. Niyabona nje lelanga guqubela ingakho nje kubhora. Yini wena ucabanga kangaka sithini? Hey, we guys. Azangishaya umfana. Umfana muphi? Usamkelo. Usamkelo muphi lo nje oyikhokhe bangampo. Lo ushaka Zulu mngani lo mayihamba igogo lakhe caci. Ucishaya inkonzo. Usiyeke bo ngusamkelo. Unani? Usamkelo. Oh. Yazi nomngani umnyeke lo unomona lo. Phela vele uyamfuna. Kuba angimfuni mina usamkelo, ujola noSugar mama. Pho kunani? Badala zami and uzogula wena Xoli. Lalela ke fix ngikutshela. Mina usamkelo ngiyamthanda. Mhlambe nawe uyangithanda. Kwazi bala izindlela zakhe zoSugar mama uzoyeka. Asefocus kimi engifresh ayegogogo bakhe. Power ke lapho namngani, uqinisile umuntu nomuntu lamela bheka indaba zakhe. Hayi yazi yini sivele sambeni. Unomona wena. Yeah. I just wanna be with you. It gotta be me and you. Yeah, yeah. Ngifuna sihlale sobayi-two. Angifuni omunye umuntu eduze. Yeah. I just wanna be with you. And then how? No guys, yeah, something kumele ngiseyiqedelele la eyathisha ukubheka engayenzanga so. So awuhambi vele? No, ngakhula na. Okay. Bye. Bye. That happened last night. We gonna put it aside. Sithandwa sondela. Baby, you are mine. You, the only one for me. You're the only one that I need. You're the only one for me, baby. You need to know that you're mine. Yes, that is right. Gonna make life tonight. Tell me what you need. And then wena skipthani ngawe? Ah, ntanga, ngihlezi ngithe oleda abadala. Yini manje ubuku uskini manje uzinciphise nebhluku. Ah, awuthanda. Mara yekele ugogo, yabo ufaka nje. Yo ntwana, ambona lo mntana. Uzipho. Yo yo yo, yabona wena. Naye. Yo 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 yo, awuthanda. Lo mntana lo. Ismile ntwana. Indlela akubheka ngayo awuthanda. Yo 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 yo. Boy. Yabona wena naye. So 100 awuthanda. Buka no. Hey boy. Yo. Hey boy, uzipho. Uxolo mfethu. Hey boy. Mfethu. Le ngane le mfethu yazi leli gama lethu uzipho yathola kanjani mfethu. Ya lo mjisa mfethu azi nawe ndoda. Na sithanda faka izipho kakhulu mfethu manje eish eish ndoda indaba manje nawe uzipho hayi mjisa. Ah ndoda okahle kancane mfethu eh. Ekuse boy. Asiyeke yaxola. Yamazi ufix boy. Ayi lamntwana ukugcwele. Ngiyangibona nendlela akakubuka ngayo. Kubukeza uyosithela boy, ugcwele lamntwana. Ufix boy. Cela ungangiphoxi ngiyakuthemba wena boy. Ufix boy. Yeah, ufix. Okay boy. Yazi indaba fix. My boy ugcina wenze njani ngokwanele? Yabo? Ngqi. Akubambe. Yabo? Ha, mfethu. Hayi ningiyekeni kancane bafethu ngigrand noma Chris baba mina bafethu. Hayi ningiyekeni kancane bafethu. Ikusibo achusi. Yabona ukwanele. Mntana right. Sure, vele ugrand. Muhle. Soft. Kodwa ntwana akekho right for wena. Ah. Manje boy uthathela phi lento eyishoyo? Ntwana yabona lapha esigila ngebreak. Ngitheme ngiphuma wambiza uMr ngithola. Wasabela lo mntana lo. And ngitheme ngibabheka ngiyabona ukuthi no bayasiphusha labantu laba. Mfethu ayikho lento eyishoyo. Ethi afethu makaqhamuka lo mntwana ngalapho mina ngikuvalela yena boy. Ngijile boy, ngizolandela lo mntwana. Namhlanje ngizobambela, ngize egazini boy, ngizobambela. Sure, boy. Sure, sure, ngizobambela boy. Ngizobambela. Bamba boy. Ngizobambela boy. Khululeka. Ah, alright boy. Ngakusho. Hey, sir. Sanibonani. Ninja. Siyaphila. Naze nabahle. Siyabonga. Manje uva mngani nokwanele. Fusele loyo. Hey akuthule. Ha, hayi. Unganele uthe khona test yami leyoyibhala e-English ya mistake ubheka. Njengoba ngayibhalanga last week. Ngicabanga nje manje seqedile. Khona assignment okay. Hayi siyabonga. Siyabonga. Okay. Bye. Nivaye kahle ne. Awukahle mfethu uhlekani. Ngithini kunini? Uhlekani. Ngithini? Yabona ukwanele. No Mr. So buka manje kenzakalani. Awukahle ayikho. Boy, uyeke ukukhuluma masisi. Anawe uyahleka boy. Sorry ntwana. Ayihlekisi lento madoda, yini manje? Sorry ntwana. Awuyeke ukukhuluma masisi. Ngiyahamba mina manje. Ah ntwana sonke nje. Ah ntwana ntwana. Ah hey musukuvaya. Ah musukuvaya ntanga. Ah ntanga. Eh boy ayikho vele into ayikho. Kodwa ngisilo ntwana yami. Ah kodwa ngisilo ntwana. Ah hey ntanga. Vaya sonke. Vaya sonke. Bathi angikhulume. Bayangithuma bengincenga bethi angikhulume. Bathi khuluma Ntokozo sikulalele. Sisebumnyameni amazwi akho angahle asikhanyisele. Neminyango evalekile usivulele. Khuluma silalele. Bathi angigudla amathafa ngikhwela izintaba. Ngithole lesihlahla sobube satshalwa. Izimpande zanabele enhlizweni nonembeza zawubulala. Bathi angikhulume mhlawumbe bazosinda. Bathi angikhulume ngezingane esikhulelwa sisencane. Mhlawumbe amazwi engawasha ngabalonda. Esonweni socansi bangabaleka. Kodwa ngicala ngakuphi ukuyala? Ezabazali bashaya indiva mina bangangizwa kanjani? Engani phela abaphika nabangani. Babadukise baduke badukele bafaneni. Pho ngicala ngakuphi ukuchaza ngitsheleni? Sebenikele imizimba yabo bafaneni bakhohlwa ukuthi kuJehova ithempeli. Phela bayazi banamalungelo noma bangamitha bazosikhipha. Futhi uhulumeni imali yokondla uyabanika. Bengizokhuluma balunge ukuba amazwi ami ebeyimali noma igolide. Kusenjalo bathi angiphinde ngikhulume. Bathi angikhulume ngoba babangazondla izingane zabo. Mhlawumbe mangamemeza mina bazosabela. Kodwa kanjani bengezwa kukhale zabo? Kodwa kanjani bengaboni kuhlupheka ezakhiqizwa yibo?